Ofundisayo uVabakshni Maharaj. Ngizothanda nje ukuthi sike sithi uqala nje kule video sizosama ukusebenza ngama-statistics. Ngibhalile igama lakhona la, statistics. Sizofunda nje esingakubiza ngani njengesiqalo kuzomela sikubambe uma sesifunda ngani ngema-statistics. Ama-statistics isikhathi esiningi njengoba ngibhalile lapha idatha ngizophinde ngibhale namanye amagama mhlawumbe ukuchaza ukuthi sisebenza ngani ukuze uma kuthiwa mhlawumbe kutholakalile ukuthi ama-statistics uma kubalwa izingane ezesikole noma kubalwa imiphumela noma kubalwa ezokugijima into enjengaloko nje sizokhuluma ngako ukuthi sizithola kanjani ukuthi indaba njengoba ngibhala igama elithi lana descriptive ukuthi uma utshelwe indatshana encanyana ukuthi bekwenzekalani mhlawumbe ngonyaka othize endaweni ethize kwaphuma inamba enjani ukuthi sincuzula kanjani ke inombolo kwindatshana sizosebenza ke siphinde sisebenze nangaleli gama ngilibhale lapha eceleni u-interferentially ukuthi sibone ukuthi womabili aqonde ukuthini nanokuthi sithola kanjani indaba zamadatha kodwa ngaphandle kwalokho ngizofunda siqale sithole ngizobhala inamba nje esizosebenza ngazo lana njengesibonelo ngizofuna sizwise kahle ngendaba zama-median zama-mean nezama-mode uma sisebenza ngani ngendaba zama-statistic kuzosisiza kakhulu ukuthi sikwazi ukwenza njani sisebenze kahle ngama-statistics uma siqhubeka lana uyabona ukuthi nje ngizamile nje ukufaka nje inombolo nje ngathi 431617 ngifake nje inamba akusho ngomuntu ukuthi singafaka inamba enjengalezi ngifakile nje inombolo nje singasebenza ngazo ngifuna ukuthi ke lezi inamba zizosikhiphela lokho bekade ngikhuluma ngako ama-median ama-mean ethu kanye ne-mode yethu so sebenza ngalesibonelo sale inombolo enginazo lana ukukhuluma noma ukuchaza kabanzi lokho esikhuluma ngako athi ngishintshe imbala yami ngiqale la ukuzwe uma abantu bethi yini average ngibhala igama lelo ke bathi abantu yini average yamantombazane kuleya ndawo noma yini average yokuphumelela kwabafundi esikoleni esithize noma yini average yabantu abagulayo endaweni ukuyizwa nje into enjengaleyo ngendlela yama-statistic ke kusho ukuthi average suke sifuna ngibhalela amagama athi typical noma middle ngizophinda futhi ngibhale ngithi central tendency uma umuntu esuke ethi average usuke eqonda ukuthi uma uthatha usuka igama elithi average suke ukuthi ukuhlawumbisa ukuthi kuleya ndawo mhlawumbe bangaki abantu noma singathi zingaki izingane zesikole ezisesimene esithize yabona ukuhlawumbisa ukuthi uma ngase siyaquba nje ukuphakathi nendawo noma sesiyayibamba isaka lama orange mangaki mhlawumbe abolile phakathi sizothi ngibhalela ngithi sosebenza ngendlela ethi arithmetic mean uthi ngiqedelela igama mean ngifuna sikhulume ngearithmetic mean khumbula ukuthi bengithe vele sochaza kabanzi mean median kanye ne-mode i-arithmetic mean ke kalula nje kanje ungadidwa ubala uma usufika usunesivivinyo i-arithmetic mean iqonda ukuthi thatha lezi nombolo noma lokho okuphiwe uyakuhlanganisa konke base wenze njani uyadivide ngenamba ezizayo leyo nombolo njengokuthi ngikubhalele la ngizothi 4 plus 3 plus 1 plus 6 plus 1 plus 7 zingaki lezi namba basephelele zo6 kusho ukuthi ngizodivide ngo6 ngizofuna sihlanganise ku4 no3 usipho 7 8 kala 14 15 16 17 22 yabona ukuthi inombolo zethu masihlanganisa zonke sibalisise kahle futhi sithola u22 ubase sithini sithi divided by 6 sibona u6 uyangena ni22 sikaphunyelwa ukuthi u6 uyangena ka3 sala lo 4 lapha no6 esingaguqula ngokuthi sithi u3 no2 over 3 singabiza ngani u3 u2 no3 ngangena sithi 6 base singavala ngokuthi ke inombolo ungabheka futhi nawe lapho ku calculator yakho kodwa ukuthi asilenza ngane iphutha siyathola ukuthi ngisekele impendulo yami la siyathola u3.6 njengani njenge arithmetic mean uyabona ukuthi kulula kanjani ukuthola iarithmetic
mean. I-arithmetic mean yethu itholwa kanjani? Ngokuthi uhlanganisa zonke inombolo oziphiwe. Uma usuyihlanganisile wathola ukuthi isibalo sazo lezo nombolo zakho, uyazibala ukuthi lezo nombolo oziphiwe zona vele zingaki. Base uthatha lokho ke udivide ngako njengoba senzile thina la, hlanganisa zonke inamba zethu, sasathi divided ngo6 ngoba bezu 6 inamba esiziphiwe. Ukupho kunye ngifuna sikufunde. Ngifuna sikhulume ngemedian ke manje. Sikhulumele ngearithmetic mean, ngifuna sikhulume kani ngemedian. Imedian ke nayo ungathuswa ubala nje itholakala kalula kabi. Uyabona ukuthi nje kuthandwa nje baqamba amagama azoba ngathi ayakuthuza, asikhulumi ngento ezisithusayo, sifuna nje ukukhuluma ngento elula kabi. Nayi ke ilokhuzana imedian yethu. Imedian yethu siyathatha zonke inombolo esiziphiwe. Uma base wena uyazivula, uyabona usengizivule ngendlela enjani? Ngizivule ngendlela yokuyithatha esisuka siqala kwindawo la zincane khona siyofika la ziphelela khona noma eyokugcina enkulu khona. Base uyabona ngisekeleni imedian kusho ukuthi ukusekela ukuphakathi nendawo. Uyabona ukuthi thina sithanda ukuba nendida encanyana nje lana ngoba phakathi nendawo sino 3 no 4. Kodwa ke kusho ukuthi uma ukuthi sinezimbili inombolo eziphakathi nendawo, sithatha lokhu okuphakathi nendawo kwalezo namba zombili eziphakathi nendawo, okusho ukuthi ngase kube ubani, ngase kube u3.5. Uyabona nawe ukuthi ngoba uyabona u3 bawunweba uyofikela ku 3.5, uma u4 unciphisa uyofika nakhona ku 3.5. Sibamba lapho ke. Singaze sikhohlwe kupho kunye kusamele singenele nakuwo. Uthi ngenze esinye isibonelo, asithi kunezinye futhi inamba zethu ngino 0 ngino 7 ngino 50 ngino 10,000. Ngaphinde ngifake nje ngithi futhi ngino 1 million. Base ngithi mhlambe kuthiwa angithole imedian yakhona kulezi nombolo enginazo la ngezansi sesiyithathele njengesibonelo esincanyana nje sosithi ukusibheka kancane. Uyabona ukuthi ngingasekela ngithi u50 imedian yethu ngoba uyabona ukuthi iyona ngithi ngibhale ngaphi impendulo yami 50. Kungani ngikhetha u50? Ngingakhetha mina u50 wena mfundi ngoba uyabona ukuthi uwona ongconywana osondele ku7 futhi uyabona ukuthi uwona uyale ku10,000. Inkinga u10,000 ukude kakhulu no million futhi ukude kakhulu kuno 0. Yeah. Asikhulume ngemode. Angithi besithe sofunda ngemean, imedian nemode. Asifunde ke imode. Imode uma kuthiwa thola imode kusho ukuthini? Kalula nje kamnandi kabi. Uma kuthiwa thola imode kusuka nje kushiwo nje pheceleza ukuthi bheka wena, uyabona kulesibonelo engisigoqayo sethu, bheka ukuthi iyiphi inombolo evela njalo njalo. Uyabona u4 uvele kanye, u3 uvele kanye. Nange u1 wavela kabili, siyabonga. U6 uvele kanye, u7 uvele kanye. Ngakho singathatha sithi impendulo yethu u1. Ngifake ngapha u1 ngoba uyawubona ukuthi u1 uvele kwaze kwaba kabili. Ayikho enye inamba kule namba zethu zesibonelo ezivele sezadlula zaya kwaba kubili ukuvela kwazo. U1 uvele kwaba kabili. Uyabona ukuthi kuthanda ukubalula kanjani. Ngakho ngithi mina ke qaphela nje bangisekela lapha yami ukuthi uyazi arithmetic mean ukuthi uyithola kanjani nanokuthi kuyini, uyazi median yakho ukuthi uyithola kanjani nanokuthi kuyini, nemode yakho kanjalo ukuze kube lula nje nanokuthi usheshe uma wenza izibalo zakho ngoba phela kuyona into elikhuni wena yazi nje.